Nomissimos manzozo Joselinda beshisaya Nomissimos manzozo Ngikubingelele ngiphinde ngwamukele mbukeli kwesimandla sikulethela indaba ke ehamba phambili njengamanje ke uwelile ke uyajabula ke uyafa njengoba ke umbeje ke eguqile waxolisa kuyena lapha ke uwelile njengoba ke benempi ke noma bekungenakho ke ukuzwana noma bekukudlala ke lapha ke enkundla zokuxhumana lokhu kwabuya ke lapha ke kuyona ke ibucuzeko kodwa ke umbeje ke usegcine ke evumile ukuthi ngempela ke uwelile ke ngudala ke kuwona ke lo mdlalo kodwa ngiyabonga mfowethu ngiyabonga mbeje ngithe ngisayihlale ngabona ikholi yakhe inembothi othi wathi awumbeje ke lo awufethu ngiyabonga ubusuxolisile uzumbuza nangosisi ngiyacela inkosi yami benthi ngiyakudlalisa mbethe inkosi yami ngiyaxolela inkosi yami ngiyaxolela mina bengazi mbethe ngeke uzulunge kimi mina ngashaya abasakazi mina ubuyini wena ngithima abameli ubuyini mbethe wena bengazi mbethe ukuthi uzobuya ngasese uzoxolisa la kuwe kusakhetha amathwasa bengivele ngibothi ngeke ulunge mbethe kimi ekulunge safuka lezikipo lesi umfoka bani lezikipo lezikipo egqokayo umfoka bani esabe izikipo egqokayo ethi ngqile emqaleni ngathi lo thisha lo vamisa umama emeza abantu sebefile ngathi uthi tete ugodo tata ngobe ngathi lo thisha hayi ngeke mbethe ngeke ukhuluma too much kata wazi fokon uthi mina nginomlomo ofinqa ngathi ituveti uthi ngale nkebe umlomo wakho ngoba unesibhopha somlomo nje unikebelele umlomo engathi umuzi kamgodi hayi mbethe ngeke ulunge lapha kimi semngane usacatshusa kanti lezi impahla zakho kodwa uthenga kusiphi isitolo ngoba ngithi ngiyabuka nje lezi impahla ezigqokayo angimoni umuntu ezigqokayo mina ngisho mayogada ingane encane ayigqoke umsuzo ezigqokakho mbethe semncane mfana usancatshusa ekulunge lapha kimi kuluma too much uthi mbethe mina ngiyanuka wangizwaphi ngoba wena isitabani lokho wasoka awuyazi nokuthi kuthini iphunga layo awazi lutho seze ngoma elihluzi lesende lakho fuck off mbethe